bexhumana nesihlalo ukuthi mase kunjena lamaphutha enzekile kwenzeke kanjani kuphinde futhi kugezwe igazi elichitheke eduze kwesihlalo ngoba kwayona ingonyama bayithele ngegazi kusho ukuthi ngaso sonke isikhathi ingonyama sebekhipha umkhokha lento makube abayigcini kusho ukuthi ingonyama ngaso sonke isikhathi mayihamba lapho eyohamba khona kuhlangana abantu sekuvele kuchitheke igazi njengalento eyenzeka nje makuthiwa kuhlanganwe estadium kuhlanganwe uzokuthola sekulimela abantu uzokuthola sekugqinqeke amabhasi yini njalo izinto ezenziwa ngabaholi bengayinakile ukuthi seziwumkhokha seziyikhesi ngesilungu case we know about case uyabo ngiqinisile uyabona umsakazi mina ngifuna ukukutshela mina ngiyalikhuluma iqiniso mina uyabona bengizonda bengangifuni banginyanyela iqiniso ngoba ngisho eduze kwehlalo sakwaZulu ngoba ngichazela ngabaqeda ngequpha ngisho ingonyama yathi ngishopho ngolo wathi uyangibopha omunye wathi agijime ngibopha bafe bamfuthisa